Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Yay! Welcome to our fans on TV. It's the Betway Premiership. Stellenbosch 0, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by the best chairman in SA, Chwaga Bucks. Tibus. Pere? Hi, number 1 Prayak. Yeah, uphetheni che? Mfowethu ngiphethe indondo engimfisa ukudlulisa ukubonga okukhulu kubalandeli beOrlando Pirates Football Club. Yeah. Kwi-branch engicabanga ukuthi ngayijoyina sayivula ngo96. Sure. Greater Johannesburg branch. Bonke nganginabo abasekho sokwabakhona mina ngokusala ke endleleni ayi ukuthi abaningi bashona emhlabeni badlule emhlabeni but abanye basakhona basase sebe vilapha kuye emagroundini. Yeah. Shukuthi all ama members ajoin eJoburg branch amaningi afikele kumina amanye ngwa recruitile. I think sithe siyo closing party yethu ye branch. I was not aware ukuthi kune surprise abangilungiselele yona because bokumele siyojoina ama branch wonke waseGauteng as i-accounting structure besine closing party ama branch wonke njengakuyo emakhaya kodwa indlela engabafundisa wona ama branch ukuthi ubumnandi kwa Pirates siyazenzela. Let's not wait for management ukuthi mhlawumbe yokusicabangela something sama branch. Yes. Yaqala kanjalo bebenza i-accounting structure benza 10 years anniversary. Ukuthi beyohlanganelwa eJimston Lake. Yes. So that i-date yasike yaqondana sasihlethisile i-date sifuna ukuba sonke nabo ngezi7 kwasho ukuthi ngezi7 lesikhathi behlane alah yagcina ke ihlehle i-date kanti le bese siyishuzile yasesibhukele iveno. Bokumnandi mfowethu nowabe ngekho eJimston Lake lapha ama branch wonke abekhona bengila eJoburg branch ebekade iplan ekhona le events closing party. Sure, yeah. Sithe kusaqala nje kushiswa inyama kunezipishi Eskom ayibase bangicela ukuthi siyacela president awukume nje la usilinde. I was not aware. Hayi ngizilindele mina ngazi ukuthi ingane zizokhuluma ngani. Mase kufika kwathi president for loyalty yakho kwi-branch yethu. Yes. Usigayida wenza yonke into sicela ukuhonora ngale trophy. Sicela ukuthi sithi ukukhulula kancane lesikipho sifakile sikazodwa foundation sikunikeze team ijezelisha elivule ngeMTN 8 ukuthi siyakuhlonipha uhleli unathi usifundisa konke okuhle. Sesazi amazwe sesazi ama province wonke ase South Africa because of wena. Yeah. I was very shocked. Wow. Ngathi lapho khona uthando nendlela ekhona. Ngithe Joburg branch ESCO plus general members, thank you very much guys. Ngithe mangitshena ama-fans wethu acabanga ukuthi ngiyadlala kwathiwa no Chwaga Bucks chairman ukufike nale award e-studio sike siyibone ukukhuluma ngempela ukuthi ngempela yini i-award ma-fans wethu enginikezwe eJoburg branch i-t-shirt njenganiyibona entsha njenganibona niyabona ukuthi ubhalwe uChwaga Bucks. Ngakho konke lokho uthando engibafundisa lona abalandeli bePirates angaze ngaba misleader Tibus. Sure. Okokuqala uma umlandeli uzojoina ibranch ngiyakutshela ukuthi everything is in your pocket. Must travel siya stadium kune transport allowance, kune ticket allowance,
kune accommodation ifike kukude plus catering. Nothing for free. Yes. Angwazi ukuthi ngitshene umlandeli into engasiyona. If you are a supporter, you are volunteering. There's a management of which abasebenza kwa Paris. There's a supporters abaseka a team without a benefit. I think abalandeli amaningi ama-branch amaningi strong kangaka nje kwa Pirates azange ngibe yilaya kubona ngibatshene straight ukuthi bangahluphi iPirates, but uma nga uthando lisenhlizweni umuntu uzoya estadium ayokweseka iOrlando Pirates Football Club, because ama roots weOrlando Pirates Football Club ama branch. Yes, ama individual supporters akhona, but akuyona into esiyikhuthazayo, because kunesikhathi esibi esevelayo eteamini of which team mayingekho on form, kulapho kubonakala khona i-role edlalwa ama-branch Orlando Pirates Football Club. When days are dark, but abelungu friends are few. But thina ma-branch Orlando Pirates Football Club sithi izulu liyana aline sise stadium seseka iOrlando Pirates Football Club. I think iyo achievement engimane nginikezwa kancane. I think 2 months back bengifike ne-award kuma fans wethu ebengade ngiconywa ngayo ekhaya ukuthi since baqala ukungibona ukunginothisa, I will never mislead. Ngisoloko ngathanda iParis njalo, and noba ngifika futhi ekhaya ngumuntu wesports. Yes. Ewe, ngifuna ukuthi ke uNkulunkulu emuhle enjalo ngiyabonga kubo bonke abayibonayo imisebenzi emihle engiyenzela iOrlando Pirates Football Club. Ngibonga kakhulu, ngithi noNkulunkulu angiphe ukuphila ngoba mhlawumbe sengithola lama awards nje kungenzeka ukuthi mhlawumbe sengifuna ukunishiya emhlabeni. Yazi phela izinto ezinhle zizana into enhle izana kunento embi. Hayi no. Ungabojabulela okuhle kuphela nokufa mase kufikile ayiye. Hayi ungakhulumi kahle. And ukona nomdlalo othi mawuqale ukona no 90 minutes ongapheli. Hayi ungahluli nje. Cha kunishena ke ibhuzu sofuna ukukhala cha njengophila nje into eseyisela ukuthi umuntu afe. Kodwa hayi ukuthi ngithi ngizofa amabhakane, hayi lapho I'm still far from ukuthi ngingafa. Sase strong nje. uNkulunkulu ekhaya akenze nje umzekelo. Akona umzekelo se reality. Ekhaya kubaba benomama wami. Ingane babeziphiwa uNkulunkulu bezu 11. From 11 kusele ingane ezu 2. Kusele mina nodadewethu. Serious. And mina nodadewethu wa far from laba bashona badala nakuthina, but ngoba impilo yasemhlabeni anything can happen. Uyabona wakhala umama wazwagcina accept ukuthi no, emhlabeni izinto ziyenzeka. Angeke ngithi hayi le story ngishayo manje mhlawumbe hayi abalandeli bethu ukuthi hey uJwakho usazofa, hayi cha bafowethu, mina ngisazophila, ngumuntu kaNkulunkulu, ngiyazisontela, ngiyathandaza, noba ngingayi esontweni ngoba ngafundiswa umama ukuthi hayi ngisile esontweni siyozibonela ukuthi uthandaza kanjani. Mfowethu ngeke uzothandaza njenganami. Ngeke ngithandaze nawe nje. Ngeke. Uyathanda uthandi, mina ngiyathandaza mfowethu. Uma ngiphuma ngiya noba kuphi ngicela uNkulunkulu ukuthi izidala zami ezingiphethe uNkulunkulu wami ziphe amandla zingivikele kokubi engingakuboni mina ngamehlo enyama, ngoba zimbethe mina zingiphephise ngize ngiyofika lapho. Ngize ngithandazele ngisho nabasele engakhe nabo ukuthi kulo mkhukhu wami uNkulunkulu wami sala nalo mkhukhu nabahlala kule ndawo baphephe. Kukancane ukuzwa umuntu ethandazele ngisho nabangekho abangazi kwawena ngiyakuthandazela. Dankoche. Ewe. Ngifuna ukuthi ke mfowethu into ezinhle kuma-branch wePirates ngicela qhubeke nawo zinhle. Lokhu nje ngithi emlandweni wale branch yami is the first time ukubona i-skill leadership sale esco ekhona nalezi member ezikhona ezikwazi ukuthi without fear or favor
zithi cha lo muntu usebenzile asim-honore esaphila kulenzuku abantu manga be-honor kuqhamuka ihistory yena esethulile umuntu esengakwazi ukuthi ayibone imisebenzi yakhe ingconyo ephile of which is bad kumele ngempela ungconyo usaphila kunento engafuni ukuyikhuluma kodwa ngizophoqeleka Tibuzi ngoba besibukele iSundowns versus iStellenbosch or ngibeke so besibukele iStellenbosch versus Sundowns ya ulimtshela njalo ngoba iStellenbosch isona bese ama host yes che yabona ke sometimes kunala ekukushintsha khona ukukhuluma ngicabanga ukuthi iStellenbosch sedelela iParis kahle ya sinyansa iParis iStellenbosch kahle because kungekudala sidle iParis eOrlando yes sa dropa ebesu number 1 yeah today siphisana ngo 3 point kuSundowns we enemy number 1 yethu of which uzathi iStellenbosch simakha bandla hey asimaki iParis simake yo ya simakhe iParis shoot iStellenbosch sona asikho competition yes senzela iSundowns umsebenzi ubelula kwiSundowns var bese kuthiwa hayi iSundowns ishaya kwasana kuPSL kanti ama team afana nabo Steadies abakwazi ukumakha bayekelela iParis iyodwa iParis since kuyiyona ezama ukusukela iSundowns yes always I think iseyiphume opposition number 2 kumlandelana yeah if Steadies bezothatha u3 point kuthina bese mafuna baba uthatha nakuSundowns baphi Sundowns 3 point lonto usho ukuthini sho ukuthi Steadies kahle S20 Pirates kahle ya enye team ekufanele ivene idliwe izembe leyehlathini once Steadies ya ngoba how come ukuthi ungazomakha iPirates uyeke ukumakha lo muntu number 1 already bayazi ukuthi Sundowns kudala izenzela la kulikhiziya baze nabaqashwayo bathi abana competition yes but still abantu abanjalo nasabanikeza go ahead kanjani no Stellenbosch guys you are sell out Stellenbosch without fear or favor you are a sellout or you hate Orlando Pirates Football Club for nothing. Yeah, how come you beat us? You fail to beat Mamelodi Sundowns. You donate with 3 points. Yeah. Ngithi khona iplayer Yeah. Elzondi Pirates da or management or staff coach kezakalani Alice, all of them. Because we buying Roy from them. Now, sebebona ukuthi abathatha 3 point and then basephinde baba ma sell out. It's fine. Le minioza nangina party we are continuing. Kala magame asele. Emarumo Galas kumele isinikeze 3 point. yeah Amangesi ke wona okwawo ku West and Westgate. yes They are owe us a big time. Amangesi asenzela umhlola. hey Yeah, wona agcine eba ho champion yes becalling knockout. Kodwa kona nje bona besembarrassile befika from bomakoti bazoshaya team enkulu kangaka. Esigodini Bazoshaya umastermind ke emakhapini. Esigodini No, bona ba honest. Angifuni nje wakhuluma nje kakhulu ngeSteadies. I'm sick and tired into esiyenzile. kwatisile Inkwatise kakhulu. I thought bazakwenza okungcono bengazi ukuthi bazonikela ngo 3 points simple like this. just like that Steadies kuso team ongayithemba. weak Very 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 weak. Into yaziyo nje ukuthi ibe tight mayidlala nePirates. ngiyabona Sho ukuthi nje eyezele iOrlando Pirates only ku PSL amanye ama team nje hayi kumele athola abo 3 point kubona. It's fine. Siyohlangana esikhaleni kaNtombela one day. man of the match Hayi angifuni ukukhuluma ngama man of the match Steadies neSundowns. Bona nje boba u2 bas owabonke angifuni nje ukukhuluma ngawo into engasuke ngisho ngithi Mabhakaniya yeah ninina empilweni yamanama man of the match Dango ngoba naku sengiphakamisa necup ngithi yo ayi wo killer nayi futhi enye icup
sephindi yabuya khila nayi cup sengiyitholile amabhakani yanginikezile mfowethu Greater Johannesburg branch thank you very much ngiyalebuka bayadanko bafowethu siye emakhaya amagema asezosithola thina sihamba siye emakhaya sovakashela abazali bethu uMaZulu ngilindile lekhaya uma ungisalayo ngithi ma siyehla igoli seliyahla manje liyaviva siyehla sazongenamali sazowadla imali siyehla siye emakhaya mfuthu mase sisho kanje sithathe esithathini hayi sibonge baba hola